ndoda mina nakuchera man yazi beni security mina maraka beni colleague yakho Tuzabona next week ne? Sharp. Hey sisomuhle yazi ongena basket wayidla inyama nongena nkomo wayidla inyama futhi mina najabulela ukubona yazi umuhle kanjani Cabanga ukuthi ngiswele umuntu engakhuluma naye nesilungu sakho angazi isilungu noma isizulu asizwa kanti shift wena wile nhloko yabantu abatshela abantu abafona ama wallet endleleni ne Hayi man. Akukhulunywa nomuntu wesifazane kanje ngendlela okhuluma ngayo man. hayi ndonda wena njalo wathanda kunicorrect man ene mina nazikhulunyela ende wabona lo sisi nithe isidudla ende wabona uziphelele man Hayi kanjalo.